abefundisi bonke, omama bonke abefundisi, omama bonke Lusha Sunday School, egameni lenkosi yethu Jesu, amen. Ngeke uMaGumede eTonville, ngihamba nobaba uGumede kuyaqala ukuza lapha entabeni yendlu kaJehova uyabonelelwa. Sizobonga uNkulunkulu bazalwane, sesigugile sinobaba wekhaya sesino 73, yena uno 73 nano 71. Sizobonga uNkulunkulu osilandile. Ngike ngafika mina kuqala la ngwanamfeke ngonyaka odlule ngoSeptember ngubambile umkhosi ka21 days kaJanuary ngonyaka odlule. Ayiwonke walikhulu bazalwane, inhliziyo yami yakhathazeka. Ngambona ebisha egene emgodini emnyama, ngathandaza kakhulu. Ngathi Nkosi angidingi ukuthi ngibone lobuhle osingifake kubona uNkulunkulu ubaba wekhaya sale ngaphandle. Ngizimele la ngizobonga uNkulunkulu umlandile bazalwane, uzosikhulumela naye uphuma kweminye imigodi. Ngibonga uNkulunkulu akafundanga baba uThibande kwaGumede. Ngibonga uNkulunkulu ngoba uthe nesikhathi ekucela ukuvuma izono akakwazi ukubhala. Uyabona iziphihli ngambhalela baba, ngabuza kubaba osiphethe ukuthi akakwazi ukubhala ngenze njani, ngambhalela ubengeke azambona uNkulunkulu. Nami ngomdlalo bengeke ngize ngimbone uNkulunkulu. Ngizobonga uNkulunkulu baba nomama uThibande. Bonga betha kwanele. Kufika inyembezi manje ngibuka nobabili bese ngicabanga abantwana bakaIsrayeli ababelandwa behlabenyuke esihosheni bewa bevuka, abanye bebaleka besala endleleni. Namhlanje uNkulunkulu usilandile bazalwane. Nawe lekhehle lisafele ekhaya ngakakulandeli ithandaza lize kulandela. Ngizobonga uNkulunkulu isiphihli esenzeke kaGumede ngaleli gama elithi uJesu Kristu inkosi ziyanqotshwa bazalwane. Ngithe usathane ethi uyangilinga, ngigeza umntwana wendodakazi umzukulu, ngithola amanzi abilayo, ngiphuthuma masishane ngokha amanye. Ivele ingane eno9 years inqukula ingane iphonse phakathi emanzini. Yazi leli gama bazalwane, ngavele ngabiza lona ka4, ngayibamba ingane encane no2 months, ngayihlikihla izinqa. Ngathi Nkosi ungenzani? Ngathi uJesu Kristu inkosi lokusha kuphele njengamanje Nkosi. Ngathi kuthatha ngiyakubona nje ingane ngiyabhicika. Ngiya ephasikeni Nkosi la ngiyakhona. Nangempela kwavele kwashaka leso sikhathi kwaphela. Ngizombonga uNkulunkulu. Thina sifikele eTonville sasingcwaba njalo ngenyanga, kodwa lesifike eTonville asikaze singcwabe. uNkulunkulu umile ngegama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga.